Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kubi nakubi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla eZulu. Lezi izigameko zempilo. Namhlanje ngivakashela usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Nanokuthi-ke asitshele ukuthi usahila yini. Nanokuthi yenzeka nini leyo nto. Uma ngabe ngibuza umuntu ukuthi beyinjani impilo yakhe esakhula, ngisuke ngingamushi isikhathi, ngisuke nginganimosheli idatha, ngisuke ngingenzi futhi ukuthi i-episode ibe yinde. No, but ngisuke ngifuna ukucheck ukuthi uzofika ekuthenini uyagileka ngalento le asuke ezele la kwisho ezochaza ngayo bekunjani, ungene kanjani egamekweni ezinjalo kanti impilo yakhe la isuka khona ibinjani. So ngibona ngazuthi ngiyakhalaza kakhulu if ukuthi umuntu ngiyambuza ukuthi ukhule kanjani. Angichithe isikhathi, ngiyacela ukuthi ningithembe, umsebenzi wami ngiyawazi. So ngicela ningathathi kancane indlela engisebenza ngayo. Angisho ukuthi nonke ninjalo, no, but bakhona labo abakhuluma kanjalo kwi-comment section. So ngiyacela ukuthi sihloniphaneni futhi sithandaneni, sihloniphaneni nemisebenzi yethu esiyenzayo. Ngiyabonga kakhulu. Sawubona. Yebo sisi, njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Uma bani lo? Oh, ukhuluma noZama kaMkhize la. Okay. Yeah. So uMamkhize lo ukhulele kuphi? Ngikhulele emakhaya eScott. Okay. Yeah, Intaba Mhlophe. Ufike nini la eThekwini kanjani? La eThekwini ngifike ngo-2016. Ngifika ngizofuna imisebenzi. Okay. Yeah, emakhaya bengihlala nogogo. So kwamele ukuthi ngisukume ngoba yimi omdala ekhaya, kwamele ngize eThekwini ngizofuna amatoho. Baphi laba bazemva kwakho? Bakhona abantwana, anginawo udadewethu. Unobhuti? Nginobhuti, ya. Okay. Yeah. So bona basahlala emakhaya? Emakhaya. Kodwa ukhona nomunye oyedwa naye ozamayo impilo oseGoli. Okay. Yeah. So kuyazameka ke la eThekwini? Ya, kuyazameka kona kufani. Alright. Kuyazameka. Asike sibuyele emumva la usazalwa khona ukhula, impilo yakhe beyinjani? Ngikhula impilo yami bengumntwana o right. Ohloniphayo nasekhaya, Okay. osontayo, oziphethe kahle, ya. Ngikhule nje ngumntwana o right kakhulu. Beku strict ekhaya? Ya, beku-strict kakhulukazi ubaba wami, ya, uyena obe-strict kakhulu. Noma naye kodwa hayi kangako, ubaba obeqinisa umthetho njengomuntu ophethe ikhaya, ya. Okay. No, ngiyakuzwa. So bagila ngani, kwenzakalani? Okay, inkinga yami namhlanje ngagilwa umnyeni wami, sishadile kodwa lento engikhuluma ngayo isudlulile u5 years. Okay. Umnyeni wami bengihlala naye, bese ngihlala naye, ngamthola khona la eThekwini. Okay. Into angigila ngayo umnyeni wami ngathola ukuthi ungidlisile. Yo, okay. Yeah. Kukona konke kade kwenza ngihlala naye sindawonye, bengibona nje kuuthando lumnandi luluhle, ngimthanda, kumnandi nje kuhle kujatshulu. Kodwa laba beseceleni abangani bami bebengitshela ukuthi cha, wezinhle akusukume. Izinto umnyeni wakhe azenzayo la ngaphandle siyayibona, kodwa manje wena mesizama ukukubonisa wena awuboni. Noma sikutshela ukuthi cha, umnyeni wakho nazinhle khona into akwenze yona kahle kahle ukudlisile, kodwa bengivukulaka ngisho bengitshela lokho ukuthi kanjani engithanda, uyangithanda, bengayiboni yonke lento ade beyisho. Kuthe lapho khona ngisemsebenzini, wangitshela omunye umngani wami engisebenza naye, omakhelwane esisuka naye khona la eThekwini, wangitshela wathi yazi wezinhle, umnyeni wakho ngimbone endaweni ewukuthi ehamba nowesifazane. Kahle kahle babeyobhuka kuleyo ndawo. Okay. Ngiphike Indawo mhlambe ekulalwayo kuyona noma? Yeah, like ehotela, ya. Oh, okay. Ngiphike lonto ngithi kanjani ngiyakwazi ukuthi ayenze lonto ngoba bengigcina ukukhuluma naye ubethe usemsebenzini kanje manje hawukhame sekoma hotela kanjani. Ngiphike angitshela azama ukungivula amehlo kodwa still kumina ngingayiboni yonke leyo nto. Athi chana ke sisi kuzomela uthi usukuma umnyeni wakho ukudlisile. Ngiciko nanokuthi uthi ungidlisile ngoba ngicabanga ukuthi mina umona nje obavukelayo ngoba bengashadile. Ngicabange lokuthi kanjani siyathandana kumnandi ngekaza yenze lonto, ngimthembile nawe uyangithemba uyangithanda, akukho la khona ekuzothi khona ungidlisile khona. Ngabe umnyeni wakho umuntu okhonze izinto zesiZulu, imithi, uhlobo lomuntu onjani?
Lokho-ke mese ngibuyisa umqondo ngikubona manje nje futhi bengakunakile ngizothi ya bengakunakile yena umuntu okhonzile imithi ngobani ngokuthini unakho ukuthi asebenzise emthini ukuthi azikline ngingeke ngingazi ukuthi kuleyo kuzikline mhlawumbe ngizothi uyachatha uyayikline ingaphakathi lakhe wenza ukuthi nje abe right kodwa bengakunaki konke lokho bengitshela ukuthi nje mina usaqhubeka nje umuntu nje osebenzisa ukuthi ayikline ayihlambulule lapho wena indlela okhule ngayo ekhaya abazali bebe abantu abayazi imithi abayisebenzisayo futhi noma ekhaya bekholwa nje kuphela noma benihlalele nje ekhaya besikholwa ubaba nje bomfundisi futhi ogwesi okay besikhola indaba yemithi besingayisebenzisi uqale ukuyibona la ngiqale nje ukuyibona ngaye ya kuthe esengitshela umngani wami ngivuke lo laka ngithi unomona kanjani uSibusiso angenze into ekanjena kodwa kuthe ngonyaka wesi5 la khona ekhaya beze bedecide ukuthi babe nemeeting bahlangane bebonke bekuzokhulunywa yona lento leyami ngoba kuthiwa nasekhaya bese ngilwa nabo bezama ukungibonisa mina ngingayingene nje indaba yabo bangenzela imeeting bayengihlalisa phansi bafuna ukungitshela ngalo lo daba lokuthi umnyeni wami cha khona into erongi la angenza yona kuthe usenjalo bangihambisa emntwini wesiZulu okay lo muntu lo wesiZulu ufike ke wangichazela naye kodwa uthe esangichazela hayi ubengingezwe kuze kwaqaqeka la khona esenginikeza imithi yokuthi nami ngiphalaze ngigeze ngikhiphe lento le athi kumina ebengayikholwa ngingayiboni ngoba futhi indaba yemithi nje abengayazi bengiqala khona la uthe naye sengiphalizisile ngisebenzisa le mithi le wayemanxa kubuya ngayibambela ngayitholele ngolunye usuku waphuma ethini uye emsebenzini ngathi cha ke namhlanje angiswazi ukuthi siphuma ndawonye cha ke namhlanje ke ngiyamlandela ngifuna ukuyibonela ngamathupha ngawamamehlo ngitheme ngimlandela usobaba akaboni ukuthi ngiyamlandela ngiyambona indlela iyachezuka iqondi iye emsebenzini ngqo ngiyambona uyakulona futhi leli hotel leli kushuthi abahlangana kulona nalabo suke ehlangane nabo okay uyakulona ngitheme ngiqhamuka wathuka akalindele ukuthi angangibona la wathuka woma na intombazane babhizi embedeni banquna ogwesa nakhona ubabambe hotel angozi ubabambe hotel ngibabani bakhona ehotel ngibalandelile ubani owakubonisa iroom ekulona ngakhuluma nosisi lapha reception ya wangikhombisa wangitshela ukuthi cha eroom enumber ba ngaqonda kuyona nakhona isicabha basivalile ngingqongqoze kungavuleki ngisidusha isicabha mengithi ngiyafika uyimpela bahlele embedeni banquna ngishokeke ngingazi nokuthi ngikhulume noma ngenze njani ngishokeke ngome ngibuze kwenzakalani la nakhona futhi ngithu angazi ngavele ngaphelelwa amazwi wabuya umqondo uthi lento ede bengitshela yona iyiqiniso ngempela ngavele ngabashiya kanjalo ngahamba ngabuyela endlini ngiyohlaziya ikhanda ukuthi ngempela ngabe kwenzakalani because ngithukile so manje mawusubuyile ekhaya uyakulandela fast noma wabuye wayibuyela nje ngesikhathi sakhe uyibuyela ngesakhe isikhathi sokukhombisa kona ukuthi into nje vele le akade ayiqala ayenze ukuthi ayisole kodwa ukuthuka wathuka engibona kodwa uthi abuye ngasi isikhathi lutho akabuyanga ngasi isikhathi manje mayifika endlini ufika uthini uyakhuluma uyachaza mngami ngiyaxolisa ngento oyibonile bengafanele ukuthi uyibone angibanga namazwi amaningi ngaphatheka kabuhlungu ngaphoxeka ngoba bengimthemba ngenhliziyo yami yonke angisiyeke nawo umuntu othanda ukukhuluma kakhulu isikhathi esiningi kodwa nje ngathuka ngase ngibuyisa imicabango yami bengitshela abasekhaya nabangani bami bengitshela ukuthi umnyeni wakho wakudlisa ngaba nokuphoxeka ukuthi after sonke lesi sikhathi sengumuntu kanjani yabona nje ngaphoxeka kakhulu so i-relationship yenu yaqhubeka noma mhlambe wathi anime kancane no njoba ngisho angisumuntu othanda ukukhuluma kakhulu
Kodwa ngoba ngiyamthanda. Yile nto ayenzile ayayifake kumina eyenza ukuthi ngingaboni ukuthi ngivaleka amehlo, ngingaboni lutho. Angifunanga ukuthi ngizigqilaze mina ngaphakathi ukuthi ngihlale nenzondo. Yena wakhuluma nami waxolisa wakhuluma nakho konke ngangicabangela nabantwana bami ukuthi uma ngabe ngiwushiya lo muzi ngizowushiyela bani. Shuthi ngizovumela yona le ntombazane iphinde ingene la uhlukwane nje kanjalo cha ngehlisa umoya sakhuluma kwahlangana nabasekhaya nemndeni nabanye kwakhulunywa kwalunga. Ngaqhubeka ngahlala ngawuvusa umuzi ngoba ngangengikwazi ukuthi ngiwushiye. Njoba ngeza la ngiyayazi into engayizela. Angibanga namagqubu nokuthi kumele ngimbophele ngoba lonto futhi izolimaza mina. Kuyoze kube isikhathi esinganani yize noma kwathatha isikhathi ukuthi ngiphole kodwa ngadlulisa. Ngaphinde ngawuvusa umuzwa kwami. Manje sebunjani ubudlelwane? Niyazwana? Ya kukahle. Usayiyeka indlela zakhe hayi usewayiyeka indlela ayihamba kukahle. Akukho engizothi ngingazi ke kodwa nje kukahle. Yonke into right after sesakhuluma nami sengakhishwa lento engangidlisile. Ya. Uye wafunda nje empilweni yakho ngalokho kwakwahlela? Ngifunde isifundo sokuthi umuntu ungabomthemba umuntu kangako. Okay. Ithemba lakho nje ungalibeki kumuntu zithembe wena kahle kahle ngoba ngangimthembile kakhulu ngangayitshela ukuthi angenza into efana nale ebe umnyeni wami ngangayitshela ngempela ukuthi kungenzeka into efana nale ukuthi angidlise inhloso yaloko kungazi ukuthi wayekwenzelani. Mhlawumbe ungathini komakoti abehlelwa isimo esakwehlela nawe kodwa uthola ukuthi akupholeke enhlizweni balimele ngalendlela le? Engakusho mina komakoti njengamanje ukuthi omakoti ngize noma sebetholile ukuthi ikhona izinto ezikanje ezenzekayo uthola ukuthi umnyeni wakho uzokudlisa. Ekudliseni kwakhe ngenzeka abanye badlisela ukuthi ubekena ushiya ukuthi eceleni uzokwenza ukuthilo kwakhe gangile wena fanele ube isithithithi. Ya ukushiye lokho mhlambe abanye bakhona bakwenzayo ngoba besuke bevusa imizi yabo hayi ngokuthi bagange njengoba yena wayekwazi ukuthi alale namanye amantombazane ngebe ngikhona ngomakoti wakhe. Omakoti engifisa ukusho kubona ukuthi abahlale bangayishiya imizi yabo ngoba akube kusabukeka kahle akuzwakali kahle ukuthi umakoti ushiye umuzi wakhe uhlulekile emendweni. Abahlali bawuvuse imizi yabo noma kuthiwa kunzima kangakanani. Noma kuthiwa kunzima mekuhlalwa phansi kukhulunywe mina ihlazo engilisabayo ingokho ngisho nje ihlazo engilisabayo ile yokubuya emendwenithi uhlulekile ubuya emendweni. Vele indoda umuntu wesilisa udalela ukuthi ngizothini umuntu wesilisa ngizothini ngizoyibeka kanjani lento ukuzizwakala zami beke noma kanjani umuntu wesilisa angeke ngisho ukuthi yo kaze ufuna ukuthini imi yakhona ukuthi kaze ufuna uyibe kanjani but ke ngiyakuzwa kuleli side lele elomabuye emendweni because lapha usuku usungcwatshiwe ekhaya la uzalwa khona wayovuswa la uganela khona. So sonke siyakholela ukuthi umuntu mese ngcwatshiwe kubo akabe saba nayo indlela ukuthi angabuya ngayo. Akasenalo ikamero la ekhaya akasenalo iplate lokudla la ekhaya. So abasuke besele mosubuya kuba nzima kakhulu. Ungathi ungaphuma nje mhlawumbe uthole isiza sakho uwakhe khona because awamukeleki uhlezi uzokhunjuzwa njalo ukuthi wena wahluleka emendweni wawuma buye nje kuningi. Kuningi umama udalela ukuthi avuse ikhaya hayi kuselidibhizi. But kwesinye isikhathi futhi bakhona kodwa abahlukumezeka ngempela abaze baphoqeleka ukuthi yazini
angivele ngekhaya ngoba yabo mhlambe ngilinganise angeke uzohlale emendweni ngoba nakho uthi ngisaba ihlazo lokuba umabuye emendweni mekuthi umyeni wakho mhlambe ulala nengane yakho ezalayo le ngeke uzihlale lokho ukuhlukumezeka lokho ngeke uzukwazi ukumela kwakuthiwa uyasaba ukuba umabuye emendweni kodwa ungaba nesibindi sokuba uyena kuba khona izinto ezikuphoqayo ukuthi no ngeke isilwane phela isho lesingasigane ngeke ngikwazi ukuqhubeka ngihlale naso but nje ezimenza ukuthi obaba banoma stress emaceleni akuyona into mhlawumbe ongazi uyibuyelele ekhaya le because ngeke uthi umhlaba umngaka abantu bebangaka ukuthandwe wena wedwa ingekho into special ngayo yes so kulelo side lelo ngiyakhona ukuzwa ngiyakunderstand but ke wena ke usuwahila ngabe usuwalapheka ngokugcwele enhlizweni nasemqondweni noma uzitshela ukuthi usulaphekile kanti cha ngokwami ngizibona ngi-right ngilaphekile ngalapheka ngoba ngayidlulisa ngadlulisa impela ngabe mhlawumbe ubaba yena uyakusebenzela kakhulu ukuthi ungaphinde uzuphoxeke futhi emva kokuba kade umxolelile enze kanje noma nje uyipholele nje ngizothini izenzo zakhe ziyakhombisa ukuthi uzimisela ukuthi leli phuthe lenzeka lingaphinde lenzeke wenza ngendlela eyiyona e-right ngingazi-ke uma engale because phela awuhlezi uhamba naye ngihlezi ngihamba kumanje nje ubulana nje awazi ukuthi ukuphi wenza noba no ngiyakuzwa kodwa mephambi kwami ngibona ewubaba o-right so mangase kwenzeka ayibone le video ungafisa ukuthini kuyena ubaba engafisa ukudlulisa nje kuyena uma ukuthi uyayibona le video le ngiyacela ukuthi kuphi lapho ehamba khona akhumbule ukuthi ekhaya ushiya abantwana abazomdinga ngaso sonke isikhathi la esuke ehamba khona nalabo esuke nabo noma ekuphi lapho mina ngime ngingekho yes izinto azenzayo engeve phambi kwakho but akhumbule ngiyacela ukuthi angikhumbule akuhloniphe naloko ngisho ngekho phambi kwamehlo akhe akuhloniphe lokho Siyabonga kakhulu Mamkhize ngibonge kakhulu nje ukuthi ube nesibindi sokuzogonyuluka indaba zazemzini wakho but ke I hope kuzohamba kahle niphinde nibumbane niphinde nithandane nizinhlukanise ukufa nomyeni wakho hayi ngithemba kanjalo nami ngiyabonga mbukela lapha ekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngimthanda kakhulu bye